Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala uvakashele le channel ngicela subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni. Wembukeli ezihamba phambili sekudlile emhlabeni abantu abangu-11 emva kwengozi enyantisa igazi eyenzeka emgwaqeni uThelawayeka u-N1 esifundazweni sase-Free State. Okhulumela bezimo eziphuthumayo emergency medical services uSipho Towa uthe le ngozi yenzeke phakathi kwetekisi kanye neloli. Kubikwa ukuthi bangu-11 abadlulile emhlabeni okubalwa abantwana abancane abane, kanti abanye abalimele baphuthunyiswe esibhedlela ePitolon Trauma Hospital ukuyothola usizo oluphuthumayo. Kanti wembukeli kubuka ukuthi namanje akayaziwa imbangela yale ngozi. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.